South Africa yonkana. We are now in the month of February. Inyanga esiyazi njengenyanga yothando. Thina ke siyicebo lethu group sidecide ukuthi kufanele ukuthi sike sibonge our loyal clients who've been with us through thick and thin and who have been with us for the longest time. We are visiting our longest serving clients esibatshengisa uthando sibonge nanokuthi bebe nathi indlela yonke nje. We are currently ke kwaNgqolo sisize la kusisi uNoxolo Bhengu sizothi kuyena siyabonga sisi Noxolo ngokuba nathi siyicebo lethu siyakuthanda kakhulu ke nani nathi siyobabingelela. Siyabonga kakhulu Nkosi yami, siyabonga kakhulu for the support. Sicela ubonga siyicebo lethu, sicela ubonga support. Senje asithathele lo suku size sizothi guys angazi noma lesenibile ukuthi you are one of our longest serving clients ngicebo lethu. That's not into encane kuthina. Into enkulu kakhulu leyo kuthina ukuthi la ekhaya senime nathi as a company, as a brand. Nihamba nathi yonke leminyaka. We've been existing manje over a decade and ukubona abantu who've been standing with us for our longest time sifuna nathi ubatshengisa uthando sibonge sithi siyabonga. But mina nginanemibuzo emncane guys ukuthi nina kahle kahle kubo bonke amasingcwabisana abakhona yini nenza ukuthi nivele nithi nje icebo lethu sihamba nawo futhi siyahlala nawo asijiki. Kuningi sorry iservice iqala ngoba into eyiningi vele mangabe siyiqala ngithi siqala ema-office. Mawufika nje office indlela abaku-athenda ngayo abasebenzi bakhona mawunemibuzo indlela abakuphendula ngayo uba nangimuntu ukuthi nje uzizwe usekhaya. Then kwase kwaqhubeka-ke mina benginawo ucebo lethu noma ube nawo. Unfortunately sashonelwa baba omkhulu. It was 2022. Iservice esayithola khona Nkosi yami yayikwenza ukuthi noma ngabe kuthiwa izimo obhekene nazo zinzima kangakanani from day 1 befika bezomlanda la ekhaya sihamba siya khona ema-office beninikeza ama-form for home affairs siye ema-office eMamasdale Mall futhi sowasathenda kahle wasichazela kahle yonke into. Musubuyile futhi uyatshelwa usibani mina bakunikeza ikhono ngubani mina ngizobe ngidila ne-catering besicela sixoxe ngemenu yenu ngubani mina ngidila nenkomo babani eplazini bengicela nike nje leyo nto leyo ikwenza uzizwe ukuthi noma ngabe kuthiwa umthwalo obhekene nawo ungakanani kodwa uyeza ukuthi nje abantu odila nabo ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthi uyathenda abanye abantu uyithole mhlawumbe usune-stress esingaphezulu kwaleso suku naso sokuthi uhanjelwe yilunga lomndeni kodwa bona nje babekwenza uzizwe ukuthi hayi ngisekhaya la. Icebo lethu siphila nani.